lawo ndandikhulula khona nabangani bami akekho umuntu owayehlala nomamakhe sonke sasihlala nabogogo bethu umngani wami alungile wayehlala nogogo wakhe uLisa uhlala nogogo wakhe ubani uhlala nogogo wakhe sonke sibantwana babogogo. So the Western culture ilapho khona uthola amahaga amaningi nje I love you ngapha nangapha mawuphuma nje umzali uthi I love you phela bangifika lapha ngibona abaqabuzana mina ngimangala ngoba yaqaquzana amapolisa la emakhaya yikho bekudala bazibone. It's very important to tell your child that I love you. Umhage abantwana bangoku are exposed to so many things, especially if umntwana wakho uhlala naye elokishini or la eGoli awuhlali naye emakhaya. Ukuthi mina mangabe amagusha angalandanga bengizoshawa nje. Awulibali wena umntwana wakho ekuhlonipha kanti umntwana usiyamsana. Kodwa kungcono kodwa angeke khomamela. Namhlanje labantwana benza ezinye izinto lapha ku social media. Kangakwesaba umntwana. Because umntwana naye kwesaba utehlelwa into embi umntwana pha estruggle, God forbid. Mase mhlambe sekufanele ngikhulume nomama sengifuna ukuyimela so ithola ke into. Abelungu bona maybe they are more affectionate than us because babethola umsebenzi babezohamba nefamily yabo bonke. Yabo ifamily yonke iya relocate sengisukela emakhaya ngifika esilungwini ayibona leyo mpilo ukuthi okay ingane yabantu ayithintwa ke la umuntu maye wrong uzotshela umama wakhe uzobuya kushise phendukele ubona ukuthi okay akuyona lempilo akwazi nokumshaya emall phela ngisho emall lapha uthi hayi wena ingane kumele ishawa sukugijimela ukushisha kuqala sukushisha emntwaneni.